empilweni yakho. Ayiyona nje into engenza umuntu ahlupheke la kuyona, but abangani that will make you poor bazokufundisa ukuhogela ulayini owodwa wecocaine. Ayikho into emhlabeni emnandi edlula icocaine. Khohlwa. The research says that. Ayikho into ethatha umuntu imbeke ku cloud 9 ngokukhulu ukusheshsha iphinde iphele manje ngaphandle kwecocaine. Once wafunda le yanto icocaine, ayikho into ophinde uyenze emhlabeni. You'll be a drug addict because of your friends. La bese kutshela bona ukuthi yeah, we are challenging anything that is a virtual border of poverty. Those are the things that you have to deal with. Start now. Choose what is right for yourself. Your wife can lead you to be poor as well quickly. Kunomuntu esifazana oshada naye owenza sure ukuthi kubo liqalwa phansi lakhiwa lonke liyaqedwa. Njoba usebenza njena as a HOD, ku ekhweni lakho uyakha ngemali oyiholayo. Uyakutshela futhi ukuthi akakufihlele uyakutshela ekhaya yabona nje lento ezumindela ajabula ngazi ukuthi angakubona into esisele ukuthi kufaka amawindi kuphela ngazi ngemboleka kuba imali amawindi uzomnika. Ufaka amawindi kuplastela kwenziwe yonke into kubiwe. Kina kwenziwa ngalutho. That wife mhlazana phela lo msebenzi kophela konke lokho ekhaya kini okazwenze lutho kubo kuhle kuyisimanga. Usekhala ngobaba wakhe athi uyamhlupha nje ubaba akazi ukuthi ngishadile sathi bengathene bengaba nemali bangathene ngibakhele ngoba indawo esikhaya enkulu ngibakhele izindlu zemqasho eziwu4 nje baphume nje kumina baphume nje mina njengoba ngishadile phela nami nginenkinga zami zakwami ezami inkinga ngizozibhekana. She shapes you ukuthi ubakhele ekhweni lakho izindlu zokuqasha ama-room awu4 ethi 1500 it's 6000 imali yakho. The day kuphela umsebenzi, the day when upoor. Engisho ukuthi those are the things that we have to deal with. If we don't deal, zizodila nathi. Cabanga ukuthi lento uyayizwa, it